nangomunye sefikile bingelela iningizimu Afrika mhlawumbe uzethule negama nokuthi usuka kuphi neMpumalanga. Angangibuyela amakhosi angifuni ukubuyela iningizimu Afrika angibuyela amakhosi sanibona Khosi Nation inkosi yosibali le Okay. lapha hayi inkosi yosibali Isuka kuphi inkosi yosibali? inkosi yosibali lapha eMpumalanga kuthiwa kusemathu suka Kodwa eMathuba usuka le kude uzobona le. Wemavundla nalapha emigwaqweni asisahambi kahle Yini. sisacela iMavundla security company isigade Yini. ngoba la emigwaqweni asisathembi umuntu Yini singadla ngithi chef singadla ngithi chef Anisekho safe. asayi Emva kwale win. Yavela ukuthi Kaizer Chiefs ujabule kangakanani? hey labafana engathi nje bangajayiva nami le ngoma ekuthiwa lengasaniwe ithi hamba simane sijabule namhlanje engathi ukhisimusi Khosi Nation mfowethu unyaka sesuvalile Qedile. Angisadingi lutho. hayi Vele ayisekho enye icup engisangayiwina manje. asenandaba nalutho bese nendaba namhlanje siyabonga I-Chiefs ithi cha ayisaceli lutho angazi noma ke ingoba iyabona vele dayi ngeke isayithola kodwa ke at the end of the day siyayibongela kakhulu i-Chiefs yenze kahle kakhulu nangomunye we-Chiefs hayi asibingelele Khosi ikhosi siyabona lijabule kakhulu mhlawumbe ungathini ngenjabulo yakho kwiningizimu Afrika emva kokuthola iNedbank Cup kade wagcina ukuthola icup. Cha siyabonga kakhulu samakhosi cha engingakutsho nje amakhosi ajabulile umhlaba wonke sijabulile samakhosi abahlale bekwenza bebecabanga ukuthi kuzobalungela namhlanje cha sihamba namakhosi thina amakhosi abantu abakhulu Umbuzo omkhulu kakhulu nakho besincisha amathikithi asangakwazi ukuya eMoses Mabhida ngesimo sokuthi i-internet ayivumanga kahle ukuthi sikwazi ukuthenga amathikithi yini ongayisho umuntu obekhona la eMavundla Media nobe engekho ukubonga kwakho ngenjabulo esibe nayo eMavundla Media kubuka i-Chiefs la mhlambe wana siqale ngokuthi siyigcake kakhulu iPSL ngokuthi iPSL bekufanele ize ngishele umcimbi wokudayisa amathikithi ngoba uyathola ukuthi ama-agent outside abeqashwe iPSL wona adala iy'nkinga ey'dala ukuthi amathikithi angatholakali kodwa siyabonga kubona bonke abantu including oMavundla neGroundville Market i-business forum yakhona ukuthi banikeze ney'creen nomasipala wakaDukuza umeya wakhona uyikhiphile iy'creen kakhulu ukuthi njengoba abantu bengatholanga amathikithi ukuze kube nozinzo kube nokuthula bakhiphe iy'creen njengoba sila kwaMavundla sikwesinye sey'creen zokwenza ukuthi umdlalo uqhubeke kahle kakhulu ube muhle siyabonga kakhulu kwaMavundla siyabonga nakubonke abantu aba-accommodate abantu bomphakathi ukuze KwaZulu-Natal igcine kunokuthula kuyiprovince enokuthula siyabonga kakhulu shuthi iMavundla Media iyafana nomasipala iMavundla Media iyenza umsebenzi omkhulu osezingeni likamasipala hayi sibonga kakhulu iMavundla Media siyikhosi live at the Lake Durban la besoba khona komdlalo wePirates neChiefs la wina khona ke iPirates ngo3 njalo iChiefs ngo2-1 nangomunye wabalandeli ebebekade bekhona mhlambe nje mfethu abingelela iningizimu Afrika uzazisa ukuthi ubani kuthiwa i-arts nesports into ecishe ifane ithi Kaizer ngamane engidlali mekumele kudlali athi lona ngamane enkambi mekumele ekanye athi lona ngamane engidlali mekumele kudlali athi lona ngamane enkambi mekumele ekanye athi lona ingane ngamane ihambe mekumele ingazi athi lona ngiyayithanda ingqambi inkinga ubhathi athi lona ngiyakuthanda mbali inkinga imali asumbali uthando njani olungena mali athi lona ngumfana omncane futhi ngiyaphansi athi lona mbali mawufuna hayi bo yabafethu omunye-ke kusho ukuthi mhlawumbe bekufuneka sibe nama-artist ebekade ezoperforma la umpethu siyabonga igama bani igama usapriest ume kakhulu uMavundla ngimhlonipha kakhulu okhozi ngeyilanga seyisacishe sawina i-competition yavala ama-xenophobe ngiyaqoza ukungena kulezo zinto lesesi ukuthi uMavundla ngimhlonipha ngijabulile uzala uthi ubehla ngitshela size la ngathi ubani mali Mavundla ngengezi sengibonge enye into eseceleni awuthando olungaka kodwa Mavundla uthando olungaka igame phela igame wena mali Mavundla igame phela mfethu iKaizer vele iKaizer kusukela kudala siname sinika ithuba iPirates besinika ithuba vele ilona iPirates on on njengama-fans yabo mathiwa yetown manje uzobona ngathi phansi ngathi ukhisimusi ngathi umhla ka-25
Siyabonga mfethu. Nansi Pirates. Ngiphethe Pirates manje South Africa. Bafo, awutshela abantu. Hayi. Into engantshela yona ukuthi yazi end of the day we remain humble. After 10 years. Sure. End of the day ukuthi 10 years, 15 years ago. Lento le bekuyithina. Right. Bekuyithina. Bekuyibhakaniya. Why Bekuyibhakaniya, bekuyikaizer. Why End of the day, a win is a win. Yeah. They deserve it. Ngamafushane uthi iChiefs ayibonga iPirates ukuthi ibanikeze nje umusa. Angeke ngisizinize umusa yazi laba bafana abadlalile. Badlalile. Abadlalile bafana ngathi indlela umono bafana Right. badlalile. Abadlalile. Siyabonga. Yazi ama match amaningi adlulile. Sithi laba bafana abawina once a week. Yeah. Once a week. Once a week. Once a week. When I say once a week meaning in a month. Bawina once and uphelele Yeah. what does laba bafana besengisile ukuthi yazini umoya wabo usakhona. Boy. Sakhona angeke sibadlela umona bathi le abanye abantu sathi ngeke sibadlela umona. A win is a win because you know what, they deserve it, but end of the day we remain humble because you know what, let's keep her sathi ndovuka ngisigqini njengoba ngigqilaza abantu ngaso uthi lokhuluma inkulumo yakho ngithi mina yazi since day one enesigqoko sama sengisikhohliwe kodwa yazini since day one Lalela. but yazini Yazi ufuna ukuncomana mfethu. Ufuna ukuncoma ukuthi abalandeli bePirates bavela beyabantu abalithandayo ibhola. They are good losers and benza ukuthi igame bemnandi mfethu. Ninjena vele ni happy noma nishayiwe. hayi into engayesho lapho uthi yazini Sure. we got two phrases. Sure. One, we remain humble. Right. They deserve it. They deserve it. My words, they deserve it. For the day. And okwesibili, alright Thoma Raifetsa. Yeah, right Thoma Raifetsa. Yamlesi yasathembisa ayilali 24/7 siyabuya. Remain humble, Raithoma Raifetsa. Basho kanjalo abalandeli bePirates. Angibingelele bhuti ngicela ubingelele iningizimu Afrika ulapha eMavundla Media. Sobona iningizimu Afrika sanibona sijabule kakhulu. Siyikhosi. Mhlambe uyikhosi emva kwesomiso sika 10 years yini ongayisho kumuntu ongayilandela iKaizer Chiefs nomuntu ongakaza zilandela ini mhlambe ingane ezincane ebese sizazi ukuthi iChiefs inesomiso. Kuthiwa iminyaka ibalo kusala indebe isekhaya namhlanje. Sekudlulile sifocus ozeke namhlanje siyaphambili. Asibonga. Nakho namhlanje sisonke la eMavundla Media emva kube singatholanga amathikithi okuyongena eMoses Mabhida. Yini ongayisho umuntu obengekho la ongalitholanga ithikithi obengekho la ubumnandi le vibe oyithole la yini ongayisho nokubonga eMavundla Media. Uyabona nje mfethu akuyisoli ngokuthi ithikithi ngalitholanga lokho eMabhida. EMavundla Media bekumnandi ngohlolo malisa. Obengekho la udecide ukuhlala ekhaya. Lose out because bekumnandi kakhulu la. I'm sure kuyadlula nesi stadium bekumnandi kakhulu. Shuthi ungakhetha ukuze eMavundla Media uyeke ukuya stadium. Sisende lake kuphela eMavundla Media. Sisende lake. Hayi ke siyabonga. Siyabonga kakhulu. Khosi Nation. Uthe namhlanje kunamhlanje. Usekhatha lokho bebonga nabanye abafana. Sibonge. Hayi ngithi nje ngiphungu lesiganga liyazona ithola ihlobisa ikade ukujuma afi masifike yasazugijima uthi nje omkhulu ofundisa abafathi yakhothwa isikhotha lokhuzana hey sejabule la kwaMavundla kwanhliziyo ngise inhliziyo isingifikisile ngempela emva kweminyaka eyishumi sikhathele ugodo lemakhufe siyabonga nabu usupheke wapheka kwazi kwakhona ishetshanyana esincane esikhona Besibakhumbuza obani sibanikele ithuba. nanokuthi ke uthe une 10,000 ozokhipha for ibrahim no inyama iyaza inyama iyaza njengephungu lesiganga inyama ngiyeza nayo iPirates inhliziyo zibuhlungu nganza kwethu ngithi cha siyabonga kakhulu Mavundla Media ukusinikeza i-experience kanjena. It will forever be the best experience. Once you come to Mavundla Media, we are happy, we are at home. Ayikho into esifunayo enye sizumaskandi la yabona inkosi kaMaskandi lana manje lesibeka thina yiyo lenethi Ningizimu Afrika sengilapha futhi igama lami Lungisani Mavundla Sibongo sawubona sila at the Lake Durban sisemdlalweni olive bekudlala kuyo Orlando Pirates kanjalo neChiefs sekumlando ukuthi winile iChiefs ngo2-1 la siphethe omunye wabalandeli bebekade bekhona ukuzozwakalisa nje ukuthi ngesingaye uboneni uzizwa kanjani bafo
Ngibonga kakhulu okuqaleni kwenkulumo yami ngibonga kakhulu iMavundlo Media ibe negalelo elikhulu eThekwini siqoqile sibaningi siulusha yabona mobuka nje ne background yawuza no music uqhamuke ekuthenini sibaningi siulusha saqoqeka sazoba sendaweni eningi nanokuthi siphephe ama-Uber maningi kalindile nabanye bafethu balindile ngaphandle ukuthi sihambe sesiphephile sesibheke emakhaya umdlalo ubumuhleke siyikhosi sijabula kakhulu ngiyikhosi kakhulu ngiyikhosi kodwa senginesikhathi eside ayibasixoxile abafethu uphelile u10 years ngizwa kuthiwa ingane ena10 years ayikaze ibone iChiefs hey ibhlungu le kwamina nginengane na3 years angazi ngayichaza kahle Chiefs iwinele nabazali iwinele isiwinele sonke yabona siyi-country isimelile iChiefs isimele yenze ukulungiswa sibonga kakhulu kule galelo le-Chiefs sibaningi singabalandeli sijabule kakhulu naseThekwini yonkana nje i-KZN yonkana kahle sibonge kakhulu siyabonga kakhulu kuMavundlo Media isiphathe kahle isasiphethe kahle sihlaseni futhi sathi anihambi hayi sahambi sahlela sibonge nanokuthi abafethu bama-Uber bahleli la ngaphandle umuntu uyarequesta ubheka la uyakhona siyabonga kakhulu alawethu siyabonga kakhulu uthe ubani igama kwandwa kaMwandla usuka kuphi ngisuka eStenga endaweni ngisuka la eduzane 032 ngiyaphakamisa ngisuka la eduzane eStenga eDanela cabanga ukuthi nawe noma ngabe kuthiwa ukuphi ungakwazi uma kusuka abantu beseDanela beza la nawuvumeleke ukuthi ngafisa kakhulu mwana angibonga kakhulu bhuti omdala ngiyabonga kana sekhaya abanye ke babalandeli bebekade bekhona emdlalweni weChiefs nePirates obumnandi ngohlobo olumangalisayo siyabonga sakubamba ku-interview elandelayo bathanda kanjani Okay Khosi, it's been 10 years ngaphandle kwecup yini ongayisho mhlawumbe ungatshela abalandeli kule drought engaka namhlanje sutholile iNedbank Cup yakho uqala emva kweminyaka ewu10 ake ngithi nje ngibonge kilo wonke iSouth Africa bakwethu siyabonga abafowethu kwiChiefs ake ngidonse umfowethu wePirates ngimenze ibhlungu lento enzeke kwiPirates bafowethu ibhlungu mawuzokhumbula kahle uyakhumbula i-comment kaDube ethi ngasho mhlawumbe ungayeseka leyo comment leyo ngenye yezeke ngoba zonke abantu ngapha isukudla kwayo yashipofu isukudla kwayo shono yashipofu isukudla kwayo shono yashipofu isukudla kwayo shono uzizwa unjani mntaka baba kulesimo uyibone kanjani igame esidlalile amakhosi after 10 years azovuka ngani abuyisa isithunzi sawo ngani nizizwa ninjani Bukujulwe kanjani wena? yebo Mina ngijulukile ayizabo ngirelaxile mina yabo njengebhakabhaka ngirelaxile bese ninikeza ithuba yabo ngibona igame benjani bukujulwe cha besifuna ukuthi ukuchaze nje ngomuzwa wakho wegame igame no yasin bese ife game yabo yabo ngaphandle lami bebenenzele khona red asikhulumi ngalokho yabo kodwa ngokuthi nje bethu naliyile sanibongela bafethu yabo kuyakujabulisa ukuwina kwecase lapha nabantu Pirates mina yabo awungijabulisi kodwa wena ubuphenika mina bengapheni injabula ngithi yazi mawugidagida yajuluka ukahle zonke sibonge kakhulu bafowethu iKaizer Chiefs siyayibongela kakhulu amakhosi for life peace and love basule sijuluka nje Sentamo maqede zeqe zonke izinja maqede zimkonkozo ngithi qhude manikiniki umnta unge mina ngithi mlungathi umphosethu yabona kumphosa Nedbank kwePirates hayibo yeyi besinkumbuza siKaizer Chiefs sithanda ukuzwa kuma-citizens ase-South Africa ordinary njengoba boMavundla ama-citizens amakhulu abantu aba-international babamavundla uthini ke leNedbank Cup kwi-Chiefs namhlanje emva kwesomiso sika-10 years ngafowethu mhlawumbe umntu aqale abingelele nje eNingizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi sibukwa ndawo yonke bese-ke ngokwesibili sihalalisele kakhulukazi iKaizer Chiefs ekuwineni kwayo emva kwendlala nesomiso seminyaka engaphezu kweshumi kungekho ndebe esiyake nje yayiphakamisa sithi asibahalalisele futhi kuyavela ukuthi indlela abawine ngayo shame abenzelelwanga
bawine clean ukuthi babone umdlalo bawuphethe ngayo yonke indlela bese kubafanele futhi ukuthi bawine. Siyafisa nje kakhulu mfethu ukuthi sibahalalisele ngohlobo olusabusayo. Hayi siyabonga babafundi. Mhlawumbe ungathini ngoba sekunamahemu athi ucoach we-Kaizer Chiefs uNabi akayena ucoach osezingeni lokuthi engabuyisa injabulo kwi-Chiefs. Emva kwale sigameko sanamhlanje esingaka uthini wakho umbono yiphi message ongayinika abalandeli be-Chiefs ngocoach we-Chiefs? Mfethu ngifuna ukuthi mina ngicabanga ukuthi angifuni ukungena kakhulu koko coach ngoba ngimuhle lapha. Kodwa uyabona ispirit sabalandeli be-Kaizer Chiefs sisodwa senele ukuthi singayithwala i-Kaizer Chiefs nabadlali bayo ucoach ekhona noma engekho ukuthi i-Kaizer Chiefs inqobe indebe. Abadlali be-Kaizer Chiefs ngathi ngaphezulu kwakho konke bebeyizwa lala ibasinda la lento yokuthi noma ngabe bathanda noma bathandi kufanele ukuthi namhlanje bawine. So ngifuna ukuthi mfowethu kubalandeli be-Chiefs yabona lento ekuthiwa ama-die hard, lento ekuthiwa mfowethu ubekezela noma kunjani. Mina bekuyothi umuntu ofuna intombi akube intombi esapoti Chiefs. Kodwa-ke ngiyafisa uphinde mfethu ngibonge abalandeli ebebekade bela mfethu kwi-fan park yase-The Lake Durban ebesiyinikezwa iMavunda Media kwayona i-vibe nje mfethu ebila namanje esakhona iyodwa inkulu ngalolu hlobo lokuthi ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi umuntu obeseMoses Mabhida utholile nokutholela namanje kusaqala ubumnandi hayi ukuthi buyaphela imabuqala. Baba Mvundla ake sithi sabalandeli be-Chiefs siyabonga ngamandla akho futhi siyixolela iMoses Mabhida ukuthi sinesicisha amathikithi. Siyabaxolela. Nathi Mabhida la isikho. Mabhida. Manifuna ukubhuda hamba nobhuda. Nathi Mabhida la. Njengamanje siyaphuma la siyolwandle la. Sonke nolwandle. Ayikho. Nende bose songibuza umbuzo ukhole skipper leso ayikho fair. Bekufuze ngabe wena usesihlangothi uyimele usesihlangothi bekufuze bokunjani nalento ukuthi nalento ukuthi uyasibuza umbuzo ugqoke kanje ngizofisa into engifuna ukisho abalandeli be-Pirates no mabhakabhaka ngifuna ukuthi ngiyabonga njengabazali bami namhlanje nisiphukudla kade sabulawa indlala kodwa namhlanje nasiphukudla nasiphakela njengabazali bethu siyabonga mabhakabhaka ngoba sesigwaziwe la kuba yini kubulethini ngoba sesiyiwe 10 years ago, yes, back then 10 years ago, what happened? 10 years ago, what does it ngishaya manje bekuyithini hayi bajalile asidlenmone la abadlali bami bakhombisile bayifuna le yabo first half abethi bengathembisi kodwa second half hayi ngibongela hayi asibonga credit is due where credit is due yebo yabo asiyaqabanisa abantu abangaphandle ibhola sihlanganisa abantu bengavumelani siyafeyili Pirates umlandeli we-Chiefs obe novalo othe uyasaba ugqoka ijezi ye-Chiefs ake size ukuthi emva kwale game namhlanje usezobuyane vele obala eziveza ukuthi uyi-Chiefs. Mfethu into engijabule ngayo ngize ngoba ngigqoka u-white ngenxa yokuthiwa amakhosi ayiphisi mfethu uthando noxolo mfethu u-white umele iphisi sagqoke yona vele ijezi le-Kaizer ngoba ngifaka u-white mfethu. Okay Khosi siyazi ukuthi Chiefs inalo ijezi elimhlophe waye ungakhethanga ijezi elimhlophe le-Chiefs umbuzo uthi emva kwaleyo game namhlanje uzobuyani uzovela obalethu umlandeli we-Chiefs kuthiwa kuyangami ngaba ngifake oyelo yonke indawo kuthiwa namazinyami ngabayelo kuthiwa kuyangami emva kwalento eyenzakalile asikaloku siyalena le ayizingoma ithina ngithi manje buyala abalandeli ukuthi usizwe unjani emva kwale game namhlanje Nkosi yami babikele sikamukele baba usizwa kanjani sibere kamole baba uthi ngiyazizwa ukuthi
ngakuzizwa kanjani emva kweminyaka ewu-10 i-team asikaphu uthe lapho usuyisukumela khona nawe usuthi cha i-team ngoba sikumina nami ngikhona njengomlandeli omkhulu wathi sekuqela ngathi ngibuya ngikasho usho namhlanje Cha wemne wethu into elizoqala ngayo sikutshele yona ukuthi iPirates ayikaze yashaya iKaizer kabili emlandweni. iKaizer kuphela esike yaphinda iPirates kulandelana. Ungakhumbula ngo-2010 safike sashaya umlenze wokuqala ngo-3-0 saphinde sayibuya ngo-3 futhi salize njalo. Ngisho ukuthi namanje mfowethu siyayibongela iKaizer kakhulu nje thina-ke ukuthi iPirates ibongela ukusinika ithuba nje lokuphuma endlaleni nokusinika-ke i-fair game noma vele imoya namathempa egame ebaphansi phezulu but kunakho konke mfowethu sijabule singamakhosi amahle mfowethu sijabule mfowethu okunye-ke mfowethu singabalandeli njengoba silana ikakhulu njengoba singabantu baseThekwini abantu ebebephuciwe ithuba lokungena estadium but sibonga imigqa nosomabhizinisi abahosta imicimbi abanye-ke imavundla mida i-entertainment place ukuthi sikwazi ukuthi accommodate njengoba ubona bonke laba bantu abagcwele la bezolalela bethamele le game simbonga umavundla ne-entertainment yakhe imavundla media singamakhosi for life sisiphakama khosi Phakama Khosi sengasho-ke nikushoyo kodwa sibonga kakhulu kubaba usokhulu esibeleni baba lapha ujabula lakho umlando wethu namhlanje kunamhlanje usekhathele lokho bebonga nabanye abafana sibonge hayi ngithi nje ngiphungu lesigangi liyazona ithola ihlobisa ikati ukugijima ngafuna masifike sawugijima uthi nje omkhulu ofundisa abafathi yakhotha isikhotha lokhuzana sejabule la kwamavundla kwanhliziyo ngise inhliziyo isingifikisile ngempela emva kweminyaka eyishumi sikhathele ugodo lemakhufe siyabonga nabu usupheke wapheka kwazi kwakhona ishetshanyana esincane esikhona besibakhumba usobani sibanikele ithuba nanokuthi-ke uthe une-10,000 ozokhipha for ibrahim inyama iyaza inyama iyaza njengephungu lesigangi inyama ngiyeza nayo iPirates inhliziyo zibuhlungu nganza kwethu ngithi cha siyabonga kakhulu mavundla media ukusinikeza i-experience kanjena. It will forever be the best experience. Once you come to Mavundla Media, we are happy, we are at home. Ayikho into esifunayo enye sizumaskandi lana yabona inkosi kamaskandi lana manje lesibeka thina yiyo lena ethi it's hello ba angibikele angibikelele bhuti emva kwale game enkulu ekangaka yeChiefs ngathanda ukuza uvo lakho njengomlandeli weChiefs ukuthi mhlambe uyamukela kanjani iNedbank Cup emva ka10 years wonke singenayo icup njengowalandeli weChiefs. No mfethu ngihappy kakhulu mfethu igama nguMike Sibongo ngwaKaNtuli uMpemba mfethu. I'm very much happy siwinile sathi indebe njengoba usho after 10 years No mfethu ngifuna ukuthi ngijabule kabi njengomlandeli weChiefs. I'm very much happy mfethu ukuthi siwine indebe after 10 years. It was long overdue vele thina besihlezi singabantu abawinayo vele bekuyilelo bhajana nje kodwa we are very much happy ukuthi sesikibelile esicocweni sabuyela mfethu. Because for life besinesimo besibhekene naso la isimo sokungabana amathikithi okuyobuka igame sikhala ngokuthi asikwazi ukuyobuka igame ngoba amathikithi awathenganga ngathi ungathini mhlambe ngokubonga eMavundla Media ngaleli thuba esinikele lona nama big screen sibukile igame kwane vibe yino ngayisho ukuthi ongekho la no mfethu ufuna ukuthi umuntu ongekho la uphuthelwe kakhulu. Yes bekuyicrisis ukuthi amathikithi awatholakala bekubhlungu ithi sonke but siyabonga eMavundla Media ukuthi kwazile ukusi-arrangela into efana naleyo ukuthi nathi ezabalandeli beChiefs kakhulukazi cela ukugcizelela lapho sibe happy. We are very much happy mfethu, we happy. Hayi asibonge eMavundla kakhulu mfethu sibonga kakhulu eMavundla. Ake size umlandeli webhakabhaka ngapha bhakabhaka asibingelele bhuti bhakabhaka cela ubingelele sibingelele ababukeli bonke iNingizimu Afrika. Ngicela ukubingelela ngibingelele nakuMavundla Media
naseningizimu Afrika njengobutsho nje mfowethu. Okay, mhlawumbe ungathini emva kwale game edlale manje njengomlandeli wePirate? Uthini ngokubona iChiefs yenze ngale ndlela enze ngayo? Hayi siyayibongela iChiefs bafo. Kuthatha isikhathi esingango-10 years ukuthi bakwazi ukuthatha icup. Even nabantu abaphumile boyisupport eFIDA Stadium. Uyabona ukuthi kugcwala abantu beChiefs. So nje njengomlandeli wePirates ngiyayibongela iChiefs yenze kahle kakhulu. Umdlalo ubumuhle akubanga nenqushunqushu siyayivuma induku. Usabongela Ntadebe Stadium njengomuntu obela obeyibuka kwiMavundla Media. Yini ongayisho ukubonga eMavundla Media nokusho kumuntu obengekho la ngenjabulo etholela kuMavundla Media? Ngithatha leli thuba nje siyibonga iMavundla Media ngokusihlelela into enhle kangaka la esikwazi ukuhlangana singabafowethu singazani kodwa sihlanganiswa ibhola sengathi nje ngakhula iye phambili ithole ifinalama 72 3D green ukuze ikwazi nje ukhosta kahle abantu ngoba into abasihlelele yona inhle kakhulu bafu. Siyabonga. Siyayibongela iChiefs. Thank you. Khosi asibika Wakithi-ke lo. Khosi hayi asibingelele Khosi. Ikhosi siyabona lijabule kakhulu. Mhlawumbe ungathini ngenjabulo yakho kwiNingizimu Afrika emva kokuthola iNedbank Cup kade wagcina ukuthola icup? Cha siyabonga kakhulu samakhosi. Cha engingakutsho nje amakhosi ajabulile. Umhlaba wonke sijabulile samakhosi. Abahlale bekwenza bebecabanga ukuthi kuzobalungela namhlanje. Cha sihamba namakhosi thina. Amakhosi abantu abakhulu. Umbuzo omkhulu kakhulu. Nakho besinqishwa amathikithi asangakwazi ukuya eMoses Mabhida ngesimo sokuthi internet ayivumanga kahle ukuthi sikwazi ukuthenga amathikithi. Yini ongayisho umuntu obekhona obekhona la eMavundla Media nobe engekho ukubonga kwakho ngenjabulo esibe nayo eMavundla Media ukubuka iChiefs la? Mhlambe wana siqale ngokuthi sigcake kakhulu iPSL ngokuthi iPSL ibe kufanele izengishele umcimbi wokudayisa amathikithi ngoba uyathola ukuthi ama-agent outside abeqashwe iPSL iwona adala iy'nkinga ey'dala ukuthi amathikithi angatholakali. Kodwa siyabonga kubona bonke abantu including oMavundla neGroundville Market i-Business Forum yakhona ukuthi banikeze ney'creen nomasipala wakaDukuza umeya wakhona uyikhiphile iy'creen kakhulu ukuthi njengoba abantu bengatholanga amathikithi ukuze kube nozinzo kube nokuthula bakhiphe iy'creen njengoba sila kwaMavundla sikwesinye sey'creen zokwenza ukuthi umdlalo uqhubeke kahle kakhulu ube muhle. Siyabonga kakhulu kwaMavundla, siyabonga nakubonke abantu aba-accommodate abantu bomphakathi ukuze KwaZulu Natal igcine kunokuthula kuyiprovince enokuthula. Siyabonga kakhulu. Shuthi iMavundla Media iyafana nomasipala. iMavundla Media iyenza umsebenzi omkhulu osezingeni likamasipala. Hayi sibonga kakhulu iMavundla Media siyikhosi. Mana ngihlabe ngibuza. Angibingelele bhuti ngicela ubingelele iNingizimu Afrika ulapha eMavundla Media. Sobona iNingizimu Afrika sanibona sijabule kakhulu siyikhosi. Mhlawumbe uyikhosi emva kwesomiso sika 10 years. Yini ongayisho kumuntu ongayilandela iKaizer Chiefs nomuntu ongakaza zilandela mhlawumbe enganeni ezincane ebesizazi ukuthi iChiefs inesomiso? Kuthiwa iminyaka ibalo kusala indebe isekhaya namhlanje. Sekudlulile sifocus kwenzeke namhlanje siyaphambili. Asibonga. Nakho namhlanje sisonke la eMavundla Media emva kube singatholanga amathikithi okuyongena eMoses Mabhida. Yini ongayisho umuntu obengekho la ongalitholanga ithikithi obengekho la ubumnandi le vibe oyithole la yini ongayisho nokubonga eMavundla Media? Uyabona nje mfethu akuyisoli ngokuthi ithikithi akalitholanga lokho eMabhida. eMavundla Media bekumnandi ngohlolo mangalisanga. Obengekho la udecide ukuhlala ekhaya lose out because bekumnandi kakhulu la. I'm sure kuyadlula nesistadium bekumnandi kakhulu. Shuthi ungakhetha ukuze eMavundla Media uyeke ukuya estadium? Sisendeleke kuphela eMavundla Media. Sisendeleke. Hayi ke siyabonga. Siyabonga kakhulu. Khosi Nation. Ningizimu Afrika sinibuyela la sinamukela igama lami Lungisana uMavundla Sibongo. Sila eMavundla Media Experience. Sisemcimbini la sithi live viewing besizobuka umdlalo we-Orlando Pirates kanjalo neKaizer Chiefs labe kumnandi ngohlobo olusabisayo. Angifuni ukukhuluma indaba yescore. Ngihleli nabalandeli abahle ngohlobo olusabisayo. Bantakwethu sanibonani? Yebo sabona njani? Ninjani no?
Siyaphila. Sininikeze i-chance yokuthi namhlanje nijabule nani. Lalela mina nje ngicela nizazise ukuthi usisi ubani Mina nguNosipho wakashanti uNdabezitha Sithole Iskandaba. Mina nguThando wakasibiya uSotobe uMathula. uNdabezitha uMathula. Cha siyabonga bafethu ngifuna ukuthi ukuchecka nje ukuthi niboneni nithini ngomdlalo wanamhlanje. I feel like umdlalo wanamhlanje it was a fair game. It was a fair game. Ekugcineni kosuku bekuzowina noma ubani. And as much as I am disappointed because I wanted to win namhlanje, but I'm happy for Kaizer Chiefs. They played a fair game, and man, my heart is broken. Sivumelekile ukududuza. Well, ngidliwe namhlanje, it's fine, but I'm gonna get that later. Ngizodliwa kahle later, so it's fine. Kozenzani nawe uwinile noma ukwabadliwe? Ngikwabadliwe, and I'm happy because it was a fair game. Honestly speaking, it was a fair game. Ibhola liyaginqika anyway, so either way, khona bezowina, khona bezowina, abebezoluza ne. So we are happy for Kaizer Chiefs. I'm a Orlando Pirates fan, but I'm we happy did for our Kaizer best. Yes. Our boy Mofokata did his best. Igole liskoriwe bekuyena that was supporting. So I'm so happy. As much as I'm disappointed, but I'm happy that we had a good game. It was a fair game. So yeah. Lalela South Africa, we've got good losers la. Badliwa kahle abatwana bethu bekwemukele ukudliwa kahle nje abacomplain ngalutho. Mhlawumbe ningathini nge-experience enithole la at the Lake Durban. Listen, I was telling my sister right now, Uguti, I'm so happy Uguti I was in this place because it feels like being a stadium. The way it came being a corner, the way we were watching the game, everything was fine. We were live and we were seeing everything on time. So I feel like Imavunda media, it gives us the platform to experience the game. Being at the stadium, but we had good fun. And I totally agree with my sister. As much as basically came and we were hoping to win, of which we didn't, but we are having fun anyways at Mabundla Media. So it's a great experience anyways, you know? It's all about having fun. I feel like Mabunda should always host this thing. Even if it's a small game, I think it's a good thing. So we can come here and experience the game at first hand. We have so much fun. No, And we're definitely gonna come back. Bayabuya. Definitely. Bayadliwa bathi abayumandi second round. So nje Second round. It's about having fun. We're gonna do that later. Yes. We're gonna do that later. no lalela. South Africa, you have it. Osisibethu abanye babalandeli ebebade bebekhona la eMavundla Media. Siyajabula kakhulu ngefeedback esitholayo. Sizolokhu sikunikeza nje ngokwehlukahlukana kwabo. Kuwineke iKaizer Chiefs ngo-2-1 namhlanje. Kodwa ke basho ukuthi cha badliwe kodwa bahappy. Siyabonga kakhulu bafethu ne. Thank you so much. Hola. Ningizimu Afrika sengilapha futhi igama lami Mlungisani Mavundla Sibongo. Sawubona sila at the Lake Durban. Sisemdlalweni olive bekudlala kuyo Orlando Pirates kanjalo neChiefs. Sekumlando ke ukuthi winile iChiefs ngo-2-1. La siphethe omunye wabalandeli bebekade bekhona ukuzozwakalisa nje ukuthi ngesingaye uboneni uzizwa kanjani bafo. Ngibonga kakhulu okuqaleni kwenkulumo yami ngibonga kakhulu iMavundla Media ibe negalelo elikhulu eThekwini siqoqile sibaningi siulusha yabona mobuka nje ne background yawuza no music uqhamuke ekuthenini sibaningi siulusha saqoqeka sazoba sendaweni eningi nanokuthi siphephe ama-Uber maningi kalindile nabanye bafethu balindile ngaphandle ukuthi sihambe sesiphephile sesibheke emakhaya umdlalo ubumuhleke siyikhosi sijabula kakhulu ngiyikhosi kakhulu ngiyikhosi kodwa senginesikhathi eside ayibasixoxile bafethu uphelile u10 years ngizwa kuthiwa ingane ena10 years ayikaze ibone iChiefs hey ibhlungu lethi kwamina nginengane na3 years angazi ngayichaza kahle Chiefs iwinele nabazali. Iwinele isiwinele sonke yabona siyikhantsi isimelile iChiefs isimele yenze ukulungiswa sibonga kakhulu kule galelo leChiefs sibaningi singabalandeli sijabula kakhulu naseThekwini yonkana nje iKZN yonkana kahle sibonge kakhulu siyabonga kakhulu kuMavundla Media
isiphathe kahle isasiphethe kahle sihlaseni futhi sathi anihambi hayi sahambi sahleli la sibonge nanokuthi abafethu baba bahleli la ngaphandle umuntu uya request ubheka la uyakhona siyabonga kakhulu ala wethu siyabonga kakhulu uthe ubani igama akwandwa kamwandla usuka kuphi ngisuka eStenga endaweni ngisuka la eduzane 032 ngiyaphakamisa ngisuka la eduzane eStenga eDanela cabanga ukuthi nawe noma ngabe kuthiwa ukuphi ungakwazi uma kusuka abantu beseDanela beza la nawuvumeleke ukuthi ngafisa siyabonga kakhulu mona angibonga kakhulu bhuti omdala ngiyabonga kana sekhaya abanye ke babalandeli bebekade bekhona emdlalweni weChiefs nePirates obumnandi ngohlobo olumangalisayo siyabonga sakubamba ku-interview elandelayo bathanda kanjani Zurethi hlalisa umali umavunda phansi live at the Lake Durban la besoba khona komdlalo wePirates neChiefs la wina khona ke iPirates ngo3 njalo iChiefs ngo2-1 nangomunye wabalandeli ebebekade bekhona mhlambe nje mfethu abingelela iNingizimu Afrika uzazisa ukuthi ubani kuthiwa i-arts nesports into ecishe ifane ithi Kaizer ngamane ngidlali mekumele kudlali athi lona ngamane nkambi mekumele kanye athi lona ngamane ngidlali mekumele kudlali athi lona ngamane nkambi mekumele kanye athi lona ingane ngamane ihambi mekumele ingazi athi lona ngiyayithanda ingqambi inkinga ubhati athi lona ngiyakuthanda mbali inkinga imali athi umbali uthando njani olungena mali athi lona ngumfana omncane futhi ngiyaphansi athi lona mbali mawufuna hayi bo yabafethu omunye-ke kusho ukuthi mhlawumbe bekufuneka sibe nama-artist ebekade ezoperforma la kompethu siyabonga igama bani igama usapriest ume kakhulu umavundla mhlonipha kakhulu okhozi ngeyilanga seyisacishe sawina i-competition yavala ama-xenophobe ngiyaqhoza ukungena kulezo zinto lesesi ukuthi umavundla mhlonipha ngijabulile uzala uthi ubehle ngitshela size la ngathi ubani mali mavundla ngengezi sengibonge enye into eseceleni awuthando olungaka kodwa mavundla uthando olungaka igame phela igame wena mali mavundla igame phela mfethu iKaizer vele iKaizer kusukela kudala sinambe sinika ithuba iPirates besinika ithuba vele ilona iPirates on njengama-fans yabo mathiwa yetown manje uzobona ngathi phansi ngathi ukhisimusi ngathi umhla ka-25 July siyabonga mfethu nathi iPirates ngiphethe iPirates manje eSouth Africa bafo awutshela abantu hayi into engantshela yona ukuthi yazi end of the day we remain humble after 10 years sure end of the day ukuthi 10 years 15 years ago lento le bekuyithina bekuyibhakaniya bekuyiKaizer end of the day a win is a win yeah they deserve it ngamafushane uthi iChiefs ayibonga iPirates ukuthi ibanikeze nje umusa angeke ngisizineze umusa yazi laba bafana abadlalile bafana ngathi indlela umono bafana badlalile yazi ama-match amaningi adlulile sithi laba bafana abawina once a week when I say once a week meaning in a month bawina once and uphele lapho kodwa laba bafana besengisile ukuthi yazini umoya wabo usakhona angeke sibadlela umona bathele abanye abantu sathi ngeke sibadlela umona a win is a win because you know what they deserve it but end of the day we remain humble because you know what let's keep her sathi ndovuka ngesigqi yoba ngigqilaza abantu ngaso uthi lokhuluma inkulumo yakho ngithi mina yazini since day one let's manje sengisikhohliwe kodwa yazini since day one but yazini yazi ufuna unqomana mfethu ufuna unqoma ukuthi abalandeli bePirates bavela beyabantu abalithandayo ibhola they are good losers and benza ukuthi igame ibe mnandi mfethu ninjena vele ni happy noma nishayiwe hayi into engayesho lapho uthi yazini we got two phrases one we remain humble they deserve it my words they deserve it for the day and okwesibili alright Thoma Raifetsa right Thoma Raifetsa yamlesi yasathembisa ayilali 24/7 siyabuya remain humble right Thoma Raifetsa basho kanjalo abalandeli bePirates nangomunye sefikile bingelela iNingizimu Afrika mhlawumbe uzethule negama nokuthi usuka kuphi neMpumalanga
akangibuyela amakhosi angifuni ukubuyela eNingizimu Afrika angibuyela amakhosi sanibona Khosi Nation inkosi yosibali le okay lapha hayi inkosi yosibali isuka ngaphi inkosi yosibali inkosi yosibali lapha eMpumalanga kuthiwa kuseMathula suka kodwa usuka le kude uzobona omavundla nalapha emigwaqweni asisahambi kahle yini sisacela imavundla security company isigade ngoba la emigwaqweni asisathembi umuntu singadla ngithi chef singadla ngithi chef anisekho safe asayi emva kwale win yavela ukuthi Kaizer Chiefs ujabule kangakanani hey labafana engathi nje bangajayiva nami le ngoma ekuthiwa lengasani wethu hamba shimane sijabule namhlanje engathi ukhisimusi Khosi Nation mfowethu unyaka sezuvalile angisadingi lutho hayi vele ayisekho enye icup engisangayiwina manje asena ndaba nalutho bese le ndaba namhlanje siyabonga iChiefs ithi cha ayisaceli lutho angazi noma ke ingoba iyabona vele hayi ngeke isayithola kodwa ke at the end of the day siyayibongela kakhulu iChiefs yenze kahle kakhulu nangomunye weChiefs si live at the Lake Durban emva komdlalo weChiefs kanjalo nePirates la iChiefs awine khona ngo-2-1 mnethu bingalela eNingizimu Afrika siyakubona usupportani mhlawumbe nokuzethula igama ngazibutha tabana ngathi ngithiba kamoki ibona kabo athi shapa Khosi shapa shapa Khosi lalela mfowethu one ake sibonge ukuthi igama ke umathanga etshitshi wakaZondo Olundi ungayihluphi ngokunye into ke mfowethu esijabuliswa yona iPirates kuyasho ukuthi sindawonye noma ke yona indala sizingane ngoba siphuma kuyona kahle kodwa sibonga ukuthi sikhumbule ukuthi ngeke ingane noma ingenzani ingane ingahlupha kanjani ekhaya kodwa uyayikhumbula ukuthi ingane yami ngeke kube nesomiso esingaka enganeni ngoba iqiniso abantu bengakhala iPirates nayo isidedele ukuthi hayisiwini hayi sawina abanye bathi nje iChiefs idlalile bideserve hayi khona idlalile mfowethu it was a fair game fair play. Although now and then singabalandeli says sinenkozo esiyipointayo but it was a fair game and they deserve iKaizer bekumele vele win and nomlando okuyayiphinda iPirates ayikazi yashaya iKaizer kabili and lokho kukodwa kusho ukuthi ngoba iPirates ukuba isidedele last week hayi bizoba nenhlahla but ngoba iqinisa last week inyanga mhlawumbe esihamba zenza lokho iKaizer kuphela uzokhumbula ngo-2010 sathi 3 yokuqala saphinde kwesibili sathi 3 iyona kuphela iKaizer sekuyashaya iPirates kulandelana yona ayikazenze kodwa-ke singamakhosi sijabule siyabonga mfethu ngiyezwa kuthiwa kuleli viki inini we-people mhlawumbe ungathini nge-experience oyithole la emavundla mithi hhayi enye into-ke ngisale ngalesa sikhathi webafu bengifuna ukusho ukuthi kukancane ukubona eThekwini ukuthola indawo zama-entertainment place zenza isigaba esikanje okusho ukuthi le dabhi ibinkulu khona abantu into bebeyikhalela ungathola amathikithi but at the same time kunento eyiningi oyiluza mosegrawundini ekakhulukazi egemini efana nale okwazi yabona abantu abaxoxele ngokubuka kwi-screen njengoba besilethwe la bahlukane nabantu besestadium because they lose a lot of moments enzeka la ikakhulu siyayibonga imavundla mithi siyibonga nanokuthi ngithuswa ukuthi abantu basagcwele kangaka sekulesikhathi ngithuswa yileyo nto but nanokuthi phela kwini team enkulu sengathi into enjengalezi bafowethu ngekhona ukuthi ngoba kuyidabha kodwa ukuthuthukisa ibhola lase-South Africa ayikho into emnandi njengokubona i-team yase-South Africa kuthi iyodlala kwi-Club World Cup okuyi-Sundown sibongela njengamakhosi ayikho into ejabulisa njengokubona ukuthi ama-team ase-South Africa akwazi ukungena kwi-CAF kwi-semi-final abe mabili kukodwa lokho kusho ibhola lase-South Africa ukuthuthuka and ngisho ukuthi nalezi zinto ey'kanje zenza ukukhulu yabona njengoba sila emavundla abanye abazi-ke imavundla muthi siviw esilungwini siphathwa belungu ungahamba elokishini kuney'ndawo ey'kanje le nto ikhomba ukuthi uma belungu kumanje bengakayithuli i-complaint kusho ukuthi izinga
le sport sase South Africa i-event ke phela ikwelinye izinga event esasho nje ikwi-event yini uyamarathon la no cha kodwa ke sibonga Mavundla Media sijabule njengoba sila ukuba ikamera yakwazi ukuveza ibizoveza abantu iveze ne-screen lapho ngemuva ezinkulu yes hayi sazo enye into sifanele siveze mfowethu ukuthi bekuthiwa sokhokha angazi Mavundla Media ithathe imali kwathiwa singena mahhala enye into engiyibokayo le njengoba sesibraya Sabongeza. South Africa usuzwile umlandeli weChiefs omunye wabalandeli bebekhona. Silokhu sikuthatha nje sikubeka kokwenzekile. Bafo ukhona nawe nginesiqiniseko uyindoda emnyama. Ngibona nje nayo ngisuka phansi ngaphezulu ngemnyama. Uyabonakala uphatheke kabi. No. Eno yena evele yangisuyisha yabo anga. Sivele yaqeda. Yeah. Kodwa siyabonga iKaizer Chiefs yabo. Yabo masla athi iyibuza ukuthi irazo iba koqekana nabelungu abala. Iba koqeka kanjani nabelungu abala. Ngoba sijabule kanje. Kwenzakale kanjani esilungwini ukuthi kube mnandi kanje. Ngoba phela siyazi ukuthi into kanje abo kodwa ngabo ukuthi irazo professional kakhulu. Ay irazo mina nje amagama angikwazi ukukhuluma kakhulu yabo. Uthi kodwa yabo nje mangila ngiya-enjoya ngi-right as much as sidliwe siyi-Pirates yabo kodwa siyabona ukuthi ibe fair ibe fair si-right akuliwa lana akufani indaba besingayihamba ukojikitshelwana ngamabhodlela eziyi-violent ngale ndlela leni yabona so Sabonga kakhulu uswele amazwi umnewethu kodwa nje uyabona injabulo cishe kuwo wonke umuntu. Sabonga kakhulu South Africa siyathokoza. Ningizimu Afrika usuvele wabamkhulu-ke lo mcimbi we-live viewing ola at the Lake Durban la iMavundla Media Experience ibisinikeza nje a live experience yokubuka umdlalo ubroadcast bekuyi-Chiefs kuyi-Pirates sekumlando-ke iwinile iKaizer Chiefs ngo-2-1 uma sithi siyabheka ehlelweni hayibo ukhona uhulumeni wonke angikhulumi mina ngomuntu omncane ngikhuluma ngobaba umeya walapha kwaDukuza local municipality ongomunye wabantu enguthokozela kakhulu ukuthi ungomunye wabantu abasha isikhathi esiningi esimthole egxukwini zabantu abasha babumeya ngicela uqale ngoku-interview nje njengomuntu oseyihlweleni before ngikhulume ngokunye kodwa sikubona ula uthini umuzwa wakho iwinile iChiefs 2-1 Angibonge Mavundla ngibingelele kuwe nabalaleli bonke emakhaya ngifisa ukusho ukuthi sijabule kakhulu Mavundla kwazise nami ngingomunye waba-celebrator le-win ye-Kaizer Chiefs ukuzokhumbuleka-ke Mavundla ukuthi kube ingqophamlando lolu suku lolwanamhlanje ngoba kuthe nje masibheka khona kwavela into eziphithiphithi ngodaba lwamathikithi nala isibone khona ukuthi no man kubalekile ukuthi kube nazo izinhlelo ezifana nama live viewing nami nje ngilapha Mavundla kwaDukuza iyenzeka lapha endaweni ethu isentshawini eWard 15 ngizwile babumeya kuthiwa uKwaDukuza municipality uthe cha akabavimba abantu bangaye eThekwini okungcono kube nozinzo endaweni ngase ngithi uma ngingena nje lapha eThekwini ngezwe kuthiwa hayi uMavundla lapha naye uyenzile lolu hlelo lwe-live viewing ngathi hayi angidlule khona ngiyosupporta nami ke ezasekhaya ngifisa ukusho ukuthi hayi sijabule kakhulu Mavundla siyabonga kakhulu bafowethu uma sina bafowethu abakwaziyo ukuthatha injabulo yase stadium bayilethe ebantwini ngicabanga ukuthi lolu hlelo lwe-live viewing kofanele ukuthi lwenziwe ukuya phambili ngoba luhambisana nokuhlanganisa abantu bahlangana abantu bajabule ndawonye behlukene kodwa babe ndawonye behlukene ngoba khona usupport iChiefs khona usupport iSundowns iPirates kodwa labantu bahlala ndawonye bajabule ndawonye azomunye ukuthi umfowethu lo kunjalo kodwa umfowethu lo lokho kuzokwakha izwe lethu ukuthi sikwazi ukuthi sazane ukuthi umfowethu lo udade wethu lo sihlala ndawonye
sijabula ndawonye singaba nama differences ngicabanga ukuthi mhlawumbe kufanele silu-advance lolu hlelo nanezinye iy'nhlelo not only when makuyi-sport mhlawumbe sinqenqe nawo uhulumeni ukuthi asondele ebantwini ngey'nhlelo ezenza abantu ukuthi babe ndawonye bajabule ndawonye. Ayi bezwakala Ningizimu Afrika ukuthi ngikhuluma nomeya 1 2 omusha u-understand ama-dynamics abantu abasha nezinto ey'dingwa abantu abasha balesi sikhathi. Babume siyabonga kakhulu nalento yokukuthola emphakathini. Iyasijabulisa kakhulu and sijabula kakhulu sinethemba elikhulu lokuthi mhlawumbe nangokuzayo emcimbini yethu nje uyobukhona. Hayi noma kanjani la khona abantu bakithi ngoba sikhona nje sikhona ngabantu asikwazi-ke ukuthi sikhona sibekwa abantu bese siba kude nabantu siyoba njawonye ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu babumeya sibongela nabantu bakwaDukuza sizwile ukuthi kanti nabo ububahlelela into enjengale ulapha nje hayi ukuthi bona ubashiye phansi. Hayi kunjalo Mavundla. Siyabonga kakhulu Ningizimu Afrika ubaba uHlomuka ubaba umeya wakaDukuza ubekade la edlula nje ezosibona ngoba nathi sesize esigabeni sikahulumeni. Siyabonga babumeya siyajabula kakhulu. Kaizer Chiefs sithanda ukuzwa kuma-citizens ase-South Africa ordinary njengoba Mavundla ama-citizens amakhulu abantu aba-international baba Mavundla uthini ke le-Bank Cup kwi-Chiefs namhlanje emva kwesomiso sika-10 years. Ngafowethu mhlawumbe umuntu aqale abingelele nje eNingizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi sibukwa ndawo yonke. Bese-ke ngokwesibili sihalalisele kakhulukazi i-Kaizer Chiefs ekuwineni kwayo emva kwendlala nesomiso seminyaka engaphezu kweshumi kungekho ndebe esiyake nje yayiphakamisa sithi asibahalalisele futhi kuyavela ukuthi indlela abawine ngayo shame abenzelelwanga bawine clean ukuthi babone umdlalo bawuphethe ngayo yonke indlela bese kubafanele futhi ukuthi bawine. Siyafisa nje kakhulu futhi ukuthi sibahalalisele ngohlobo olusabusayo. Hayi siyabonga babavundla mhlawumbe ungathini ngoba bese kunamahemu athi ucoach we-Kaizer Chiefs uNabi akayena ucoach osezingeni lokuthi engabuyisa injabulo kwi-Chiefs emva kwalesigameko sanamhlanje esingaka. Uthini wakho umbono yiphi imessage ongayinika abalandeli be-Chiefs ngocoach we-Chiefs? Mfowethu ngifuna ukuthi mina ngicabanga ukuthi angifuni ukungena kakhulu kocoach ngoba ngimuhle lapho kodwa uyabona ispirit sabalandeli be-Kaizer Chiefs sisodwa senele ukuthi singayithwala i-Kaizer Chiefs nabadlali bayo ucoach ekhona noma engekho ukuthi i-Kaizer Chiefs inqobe indebe. Abadlali be-Kaizer Chiefs ngawuthi ngaphezu kwakho konke bebeyizwa lala ibasinda lalento yokuthi noma ngabe bathanda noma bathandi kufanele ukuthi namhlanje bawine. So ngifuna ukuthi mfowethu kubalandeli be-Chiefs yabona lento ekuthiwa ama-die hard lento ekuthiwa wemfowethu ubekezela noma kunjani. Mina bengiyothi umuntu ofuna intombi akube intombi esupport i-Chiefs. Kodwa-ke ngiyafisa uphinde mfowethu ngibonge abalandeli ebebekade bela mfowethu kwi-fan park yase-The Lake Durban ebesiyinikezwa iMavundla Media kwayona i-vibe nje mfowethu ebila namanje esakhona iyodwa inkulu ngalolu hlobo lokuthi ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi umuntu obeseMoses Mabhida utholile nobumnandi namanje usaqala ubumnandi hayi ukuthi buyaphela imabuqala. Baba Mavundla ake sithi sabalandeli be-Chiefs siyabonga ngamandla akho futhi siyixolela iMoses Mabhida ukuthi sibe sinisha amathikithi. Siyabaxolela. Nansi Mabhida la isikhona. Mabhida manifuna ukubhuda hambani yobhuda. Nansi Mabhida la. Njengamanje siyaphuma la siyolwandle la. Songanolwandle. Ayikho. Angibingelele bhuti emva kwale game enkulu ekangaka ye-Chiefs. Ngathanda ukuza uvo lakho njengomlandeli we-Chiefs ukuthi mhlambe uyamukela kanjani i-Nedbank Cup emva ka-10 years wonke singenayo icup njengobalandeli be-Chiefs? Mfowethu ngihappy kakhulu mfowethu igama nguMike Sibongo ngwaKaNtuli uMpemba mfowethu. I'm very much happy siwinile sathi indebe njengoba usho after 10 years. No mfowethu ngifuna ukuthi ngijabule kabi njengomlandeli we-Chiefs. I'm very much happy mfowethu ukuthi siwine indebe after 10 years. It was long overdue ke vele thina wesihlezi singabantu abawinayo vele bekuyilelo bhajala nje kodwa we are very much happy ukuthi sesigibelile esicocweni sabuyela mfowethu.
Course for life. besinesimo besibhekene naso la isimo sokungabana amathikithi okuyobuka igame sikhala ngokuthi asikwazi ukuyobuka igame ngoba amathikithi awathenganga ngathi ungathini mhlambe ngokubonga emavundla media ngaleli thuba esinike lona nama big screen sibukile igame kwane vibe yilo ngayisho umuntu ongekho la No mfethu ufuna ukuthi umuntu ongekho la uphuthelwe kakhulu. Yes bekuyi-crisis ukuthi amathikithi awatholakala bekubhlungu ithi sonke but siyabonga emavundla media ukuthi kwazile ukusi-arrangela into efana naleyo ukuthi nathi ezabalandeli be-Chiefs kakhulukazi cela ukugcizelela lapho sibe happy. We are very much happy mate, we happy. Hayi asibonge kakhulu mfethu kakhulu emavundla. Ningizimu Afrika usuvele waba mkhulu-ke lo mcimbi we-live viewing ola at the Lake Durban la imavundla media experience ibisinikeza nje a live experience yokubuka umdlalo ubroadcaster bekuyi-Chiefs kuyi-Pirate sekumlando-ke iwinile i-Kaizer Chiefs ngo-2-1 uma sithi siyabheka ehlelweni hayibo ukhona uhulumeni wonke angikhulumi mina ngomuntu omncane ngikhuluma ngobaba umeya walapha kwaDukuza local municipality ongomunye wabantu enguthokozela kakhulu ukuthi ungomunye wabantu abasha isikhathi esiningi esimthole egxukwini zabantu abasha babumeya ngicela uqale ngoku-interview nje njengomuntu oseyidlweleni before ngikhulume ngokunye kodwa sikubona ula uthini umuzwa wakho iwinile i-Chiefs 2-1 Angibonge Mavundla ngibingelele kuwe nabalaleli bonke emakhaya ngifisa ukusho ukuthi sijabule kakhulu Mavundla kwazise nami ngingomunye waba-celebrator le-win ye-Kaizer Chiefs ukuzokhumbuleka ke Mavundla ukuthi hey kube ingqopha mlando lolu suku lolu namhlanje ngoba kuthe nje masibheka khona kwavela into eziphithiphithi ngodaba lwamathikithi nala isibone khona ukuthi no man kubalekile ukuthi kube nazo izinhlelo ezifana nama live viewing nami nje ngilapha Mavundla kwaDukuza iyenzeka lapha endaweni ekuthiwa iSentshawini eWard 15 ngizwile babumeya kuthiwa uKwaDukuza municipality uthe cha akabavimba abantu bangaye eThekwini okungcono kube nozinzo endaweni ngase ngithi uma ngingena nje lapha eThekwini ngezwe kuthiwa hayi uMavundla lapha naye uyenzile lolu hlelo lwe-live viewing ngathi hayi angidlule khona ngiyosupporta nami ke ezasekhaya ngifisa ukusho ukuthi hayi sijabule kakhulu Mavundla siyabonga kakhulu bafowethu uma sina bafowethu abakwaziyo ukuthatha injabulo yase-stadium bayilethe ebantwini ngicabanga ukuthi lolu hlelo lwe-live viewing kofanele ukuthi lwenziwe ukuya phambili ngoba luhambisana nokuhlanganisa abantu bahlangana abantu bajabule ndawonye behlukene kodwa babe ndawonye behlukene ngoba khona usupport iChiefs khona usupport iSundowns iPirates kodwa labantu bahlala ndawonye bajabule ndawonye azomunye ukuthi umfowethu lo kunjalo kodwa umfowethu lo lokho kuzokwakha izwe lethu ukuthi sikwazi ukuthi sazane ukuthi umfowethu lo udade wethu lo sihlala ndawonye sijabula ndawonye singaba nama differences ngicabanga ukuthi mhlawumbe kufanele silu advance lolu hlelo nanezinye izinhlelo not only when makuyi sport mhlawumbe sinqenqe na uhulumeni ukuthi asondele ebantwini ngezinhlelo ezenza abantu ukuthi babe ndawonye bajabule ndawonye ayi bezwakala Ningizimu Afrika ukuthi ngikhuluma nomeya 1-2 omusha u-understand ama-dynamics abantu abasha nezinto ezidingwa abantu abasha balesi sikhathi babume siyabonga kakhulu nalento yokukuthola emphakathini iyasijabulisa kakhulu and sijabula kakhulu sinethemba elikhulu-ke lokuthi mhlawumbe nangokuzayo emcimbini yethu nje uyobukhona hayi noma kanjani la khona abantu bakithi ngoba sikhona nje sikhona ngabantu asikwazi-ke ukuthi sikhona sibekwa abantu bese siba kude nabantu siyoba njawonye ngaso sonke isikhathi ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu babumeya sibongela nabantu bakwaDukuza sizwile ukuthi kanti nabo ububahlelela into enjengale ulapha nje hayi ukuthi bona ubashiye phansi hayi kunjalo Mavundla siyabonga kakhulu Ningizimu Afrika ubaba uHlomuka ubaba umeya wakaDukuza ubekade la edlula nje ezosibona ngoba nathi sesisesigabeni sikahulumeni siyabonga babumeya siyajabula kakhulu bafo ukhona nawe nginesiqiniseko uyindoda emnyama
ngibona nje nayo ngisuka phansi ngaphezulu ngomnyama uyabonakala uphatheke kabi no enoke yena evele yangisuyisha yabo sivele yaqeda ya kodwa siyayibonga iKaizer Chiefs yabo masla athi ngiyibuza ukuthi irazo iba koqekana nabelungu abala iba koqeka kanjani nabelungu abala ngoba sijabule kanje kwenzakale kanjani esilungwini ukuthi kube mnandi kanje ngoba phela siyazi ukuthi into kanje yabo kodwa ngabo ukuthi irazo professional kakhulu ayi irazo mina nje amagama angikwazi ukukhuluma kakhulu yabo kodwa yabo nje mangila ngiya-enjoya ngi-right as much as sidliwe siyi-Pirates yabo kodwa siyabona ukuthi ibe fair ibe fair si-right akuliwa lana akufani nendaba besingayihamba ukojikitshelwana ngamabhodlela eziyi-violent ngale ndlela leni yabona so siyabonga kakhulu uswele amazwi umnewethu kodwa nje uyabona injabulo cishe kuwo wonke umuntu siyabonga kakhulu South Africa siyathokoza Inzimba Afrika sinibuyela sinamukela igama lami Lungisana uMavundla Sibongo sila eMavundla Media Experience sisemcimbini la sithi live viewing besizobuka umdlalo we-Orlando Pirates kanjalo neKaizer Chiefs labe kumnandi ngohlobo olusabisayo angifuni ukukhuluma indaba yescore ngihleli nabalandeli abahle ngohlobo olusabisayo bantakwethu sanibonani Yebo sabona unjani ninjani no siyaphila sinikeze i-chance yokuthi namhlanje nijabule nani lalela mina nje ngicela nizazise ukuthi usisi ubani mina nguNosipho wakashanti undaba ezitha sithula isikandaba mina nguthando wakasibiya usotobe umathula undaba ezitha umathula cha siyabonga bafethu ngifuna ukuthi ukuchecka nje ukuthi niboneni nithini ngomdlalo wanamhlanje I feel like umdlalo wanamhlanje it was a fair game it was a fair game ekugcineni kosuku bekuzowina noma ubani and as much as I am disappointed because I wanted to win namhlanje but I'm happy for Kaizer Chiefs they played a fair game and man my heart is broken sivumelekile ukukududuza well ngidliwe namhlanje it's fine but I'm gonna get that later ngizodliwa kahle later so it's fine Kozenzani nawe uwinile noma ukwabadliwe Ngikwabadliwe and I'm happy because it was a fair game. Honestly speaking, it was a fair game. Ibhola liyaginqika anyway, so either way, khona bezowina, khona bezowina, abebezoluza ne. So we are happy for Kaizer Chiefs. I'm a Orlando Pirates fan, but I'm happy. We did our best. Yes. Our boy Mofokata did his best. Igoli eliskoriwe bekuyena that was supporting. So I'm so happy. As much as I'm disappointed, but I'm happy that we had a good game. It was a fair game. So yeah. Lalela South Africa, we've got good losers la. Badliwa kahle abantwana bethu bekwemukele ukudliwa kahle nje abacomplain ngalutho. Mhlawumbe ningathini nge-experience enitholela at the Lake Durban. Listen, I was telling my sister right now, Uguti, I'm so happy Uguti I was in this place because it feels like being in a stadium. The way it came, me being a corner, the way we were watching the game, everything was fine. We were live and we were seeing everything on time. So I feel like Mavundla Media, it gives us the platform to experience the game. Being at the stadium, being at the stadium, but we had good fun. And I totally agree with my sister. As much as basically came and we were hoping to win, of which we didn't, but we are having fun anyways at Mavundla Media. So it's a great experience anyways, you know? It's all about having fun I feel like Mavundla should always host this thing because even if it's a small game, I think it's a good thing. So we can come here and experience the game at first hand. We have so much fun. No, and we're definitely gonna come back. Bayabuya. Definitely. Bayadliwa bathi abayumandi second round. So nje Second round. It's about having No, fun. we ladies, man. We're gonna do that later. Yes. We're gonna do that later. No, lalela. South Africa, you have it. Also sibethu abanye babalandeli ebebade bebekhona la eMavundla Media siyajabula kakhulu ngefeedback esiyitholayo sizolokhu sikunikeza nje ngokwehlukahlukana kwabo kuwina ke iKaizer Chiefs
ngo-2-1 namhlanje kodwa ke basho ukuthi cha badliwe kodwa bahip siyabonga kakhulu bafethu ne oya Sibingelele futhi bhakabhaka cela ubingelele sibingelele ababukeli bonke iningizimu Afrika ngicela ukubingelela bafo ngibingelele nakumavundla media naseningizimu Afrika njengobutsho nje mfowethu. Okay mhlawumbe ungathini emva kwale game edlale manje njengomlandeli wePirate uthini ngokubona iChiefs siyenze ngalendlela enze ngayo? Hayi siyayibongela iChiefs bafo kuthatha isikhathi esigango 10 years ukuthi bakwazi ukuthatha icup. Even nabantu abaphumile boyisupport eFinne Stadium uyabona ukuthi kugcwala abantu beChiefs. So nje njengomlandeli wePirates ngiyayibongela iChiefs yenze kahle kakhulu. Umdlalo ubumuhle akubanga nenqushunqushu siyayivuma induku. Usabongela Ntadebe Stadium njengomuntu obela obeyibuka kwimavundla media yini ongayisho ukubonga imavundla media nokusho kumuntu obengekho la ngenjabulo etholela kumavundla media? Ngithatha leli thuba nje siyibonga imavundla media ngokusihlelela into enhle kangaka la sikwazi ukuhlangana singabafowethu singazani kodwa sihlanganiswe ibhola sengathi nje ngakhula iye phambili ithole ifini nalama 72 3D green ukuze ikwazi nje ukhosta kahle abantu ngoba into abasihlelele yona inhle kakhulu bafu. Siyabongela iChiefs. Thank you. Live at the Lake Durban emva komdlalo weChiefs kanjalo nePirate la iChiefs awine khona ngo-2-1 mnethu bingelela iningizimu Afrika siyakubona usupportana mhlawumbe nokuzethula igama ngazibutha tabana ngathi ngithiba kamoke ibona kabo ngathi shapa khosi shapa shapa because lalela mfowethu wana ke sibonge ukuthi igama ke umathanga etshitshi wakaZondo Olundi ungayihluphi ngokunye into ke mfowethu esijabulisa yona iPirate kuyasho ukuthi sindawonye noma ke yona indala sizingane ngoba siphuma kuyona kahle kodwa sibonga ukuthi sikhumbule ukuthi ngeke ingane noma ingenzani ingane ingahlupha kanjani ekhaya kodwa uyayikhumbula ukuthi ingane yami ngeke kube nesomiso esingaka enganeni ngoba iqiniso abantu bengakhala iPirate nayo isidedele ukuthi hayisiwini hayi sawina abanye bathi nje iChiefs idlalile bideserve hayi khona idlalile mfowethu it was a fair game fair play. Although now and then singabalandeli hlezi sinento zethu esipointayo but it was a fair game and they deserve iKaizer bekumele vele win and nomlando okuyiphinda iPirate ayikaze yashaya iKaizer kabili and lokho kukodwa kusho ukuthi ngoba iPirate ukuba isidedele last week hayi bizoba nenhlanhla but ngoba iqinise last week inyanga mhlawumbe esihamba zenza lokho iKaizer kuphela uzokhumbula ngo2010 33 eyokuqala saphinde kwesibili 33 iyona kuphela iKaizer sekuyashaya iPirate ulandelana yona ayikazenze kodwa ke singamakhosi sijabule. Siyabonga mfethu ngiyezwa kuthiwa kuleli viki inini we-happy people mhlawumbe ungathini nge-experience oyithole la emavundla media? Hayi enye into ke ngisale ngalesa sikhathi webafu bengifuna ukusho ukuthi kukancane ukubona eThekwini ukuthola indawo zama-entertainment place zenza isigaba esikanje okusho ukuthi le dabi beyinkulu khona abantu into bebeyikhalela ungathola amathikithi but at the same time kunento eyiningi oyiluza mosegroundini ekakhulukazi egemini efana nale okwazi yabona abantu abaxoxele ngokubuka kwi-screen njengoba besilethwe la bahlukana nabantu base-stadium because they lose a lot of moments enzeka la ikakhulu siyayibonga imavundla media siyibonga nanokuthi ngithuswa ukuthi abantu basagcwele kangaka sekulesikhathi ngithuswa yileyo nto but nanokuthi phela kwini team enkulu sengathi into enjengalezi bafowethu ngekhona ukuthi ngoba kuyidaba kodwa ukuthuthukisa ibhola lase-South Africa ayikho into emnandi njengokubona i-team yase-South Africa iyodlala kwi-Club World Cup okuyi-Sundown sibongela njengamakhosi ayikho into ejabulisa njengokubona ukuthi ama-team ase-South Africa akwazi ukungena kwi-CAF kwi-semi-final abe mabili kodwa lokho kusho ibhola lase-South Africa ukuthuthuka and ngisho ukuthi nalezi zinto ezikanje zenza ukukhulu yabona njengoba sila emavundla abanye abazi imavundla muthi siview esilungwini siphathwa kwabelungu ungahamba elokishini kunendawo ezikanje lento ikhomba ukuthi uma belungu manje bengakayithuli complaint kusho ukuthi izinga
le sport sase-South Africa i-event ke phela ikwelinye izinga esasho nje ikwi-event yini yamarathon la No. cha kodwa ke sibonge Mavundla Media sijabule nje wasila ukuba ikamera yakwazi ukuveza ibizoveza abantu iveze nezicreen lapho ngemuva ezinkulu yes hayi enye into sifanele siveze mfowethu ukuthi bekuthiwa siyakhokha angazi Mavundla Media ithathe imali kwathiwa singena mahhala enye into engiyibongayo le njengoba sesibraya Sabogeza. South Africa usuzwile umlandeli weChiefs omunye wabalandeli bebekhona silokhu sikuthatha nje sikubeka kokwenzekile